indaba amakhaza bazothatha umzimba. Ngamanye the real God inside a man usahambile. Ayibona Nkosi, but the temple akade hlala kulona lilindaba amakhaza. Niyangizwa bazalwane? Uthi uNkulunkulu bafane nami spiritually. Abesethi number 2 bafuze mina. Nanzoke la ilahleka khona. Ngoba mawufuze uNkulunkulu wenza njengaye. Ingakho ethi uAbraham hamba phambi kwami ungasoleki ngoba nami angisoleki. So njengalokho uNkulunkulu ongasoleki nawe hamba ungasoleki. Niyangizwa bazalwane? That is why uJesu ethi mayikhuluma nabafundi bakhe ethi engibona ubaba ekwenza nami ngiyakwenza. Angakwenzi angikwenzi. Why ngibuke yena ngoba ngifuze yena. Angifuni ukwenza izinto zami angazenzanga. Aningizwa bazalwane? Mangizokwenza izinto. That is why nomuntu akhuluma nami ngimphenduli ngingakezi ukuthi uNkulunkulu bezomphendula njani. Bathulo mashesha aphendule. Nangizwa bazalwane? So sifana naye senza njengaye. Number 3 siyabusa njengaye. Khona ke la ngifike ngibusise khona. Uthi mayesekhuluma noAdam. Uthi uyodla kuzo zonke izithelo ensimini. Kodwa kuleso kwazi okuhle, sokwazi ukuhlonisa okuhle nokubi, ungadli kuso. Ngicela uyibambekele ngizoyisho. Ngoba mawuke wadla kuso uyofa nokufa. Yaningizwa. Ngama emazi uyofaka ngaki. Uyofaka ngaki. Mawenze njani? Mawudlela kuthi ungadli khona uyofa kabili. Baningi abantu esikhamba nabo namhlanje sebefile okokuqala sekuselo kwesibili. Sihamba nabo singene izintolo eziphakeme. Abanye abangcono ngisho kunathi kanti bafile. Ingakho ethi John ku chapter 3 wesambulo athi ngiyayazi imisebenzi yokuthi unegama lakho yokuthi unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Ngamanye abantu mabekubona babona umuntu ophilayo kanti phambi kaNkulunkulu uyadetha. Ngoba ukuthi uhamba angifuni ukukhuluma ngento zabo. Ngoba ukuthi uhamba nathi akusho ukuthi uyaphila. Ungahamba nathi kanti usalela ukufa kokugcina. Uhamba nathi ufile kokuqala sekusalela kwesibili. Uthi ngoba mawuke wahla uyofa nokufa. Ngicela ukubuza bazalwane ngesikhathi uAdam noEva sebedlile ensimini siyezwa nomngcwabo wabo. Khuluma nami uyalizwa ife ke banele badlake bafa basebeyangcwatshwa. Abangcwatshwana. It means they died spiritually but basale enyameni bahamba. Sahlangana nabezitradini sacabanga ukuthi bayaphila kanti bafile. Lithi Bible they were chased out from ensimini yase-Eden. Kodwa bengafile physical. Kodwa befile spiritual. Nangizwa bazalwane. Befile spiritual. Kodwa bephila enyameni. Benesimo sokuphila. Kanti bafile. Ingakho uJesu ethi mayifika athi ngizile ukuthi babe nokuphila. Babe nakho kuchichime. Nangizwa bazalwane. Babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Kanjani Jesu ngoba bafite behamba bephila? Jesu wathi uzela ukuthi babe nokuphila babe nakho kuchichime. Kodwa still vele bayahamba emhlabeni. Ngamanye amazi bebehamba emhlabeni kodwa bengenakuphila. Noma bebonakala ngathi bayaphila kodwa bebengaphili. Ngoba mhlaba exoshwe ensimini baphutha ukuphila kwaphakade. Bahamba bephila temporarily physically. Uthi uJesu le yanto eyanilahlekela ensimini yase-Eden mhlana ixoshwa mina ngilethe yona. Ukhona ngizwa bazalwane. Ingakho lithi iBhayibheli kumaRoma chapter 8 verse 32 lithi uma yena uNkulunkulu engayigodlanga eyakhe indodana kuphela kwayo asinikeza yona ubengengasinikeze kanjani konke sikudingayo kanye nayo. Ngamanye amazwi mhla sinikeza uJesu sanikezwe izinto esayishiya ekhaya.
I wish bakhona umuntu ongizwa mawuke wamukela uJesu khona into engibusisayo mfundisi ngesikhathi siqoshwa ensimini yase-Eden we walked out kodwa mhla simukela into sezozulwini sama la sikhona saphakamisa isandla kwasuka uJesu nezinto zethu ezasala le weza la sikhona kodwa Jesu ngesikhathi wamukela uJesu wamukela yonke leyo nto eyalahlekayo that is why mawuke wakholwa egameni likaJesu sometimes you don't need to count izinto when you pray you just say ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama ngesikhathi umention igama likaJesu likhulula izinto ezivalelwe kulona sakho that is why the Bible says Philippians let every knee shall bow and every tongue shall confess hela babo shall ngamanye amazwi onke amadolo ezinto zakho ebesimelene nawe when you mention the name of Jesus they bow but God esimelene nawe namhlanje umelene nathi ngegama likaJesu ukhona ngizwa abazalwane uthi uJesu ngizile ukuthi babe nakho kuchichime alibonge igama likaJesu leya lokho yakufa abakwemukeliswa bephuma ensimini yase-Eden bashiya ukuphila bathatha ukufa uthi uNkulunkulu ubani ngokumthumela emhlabeni ayoba isihlengo somuntu uthi uJesu yinithuma mina Nkosi uthi uNkulunkulu lalela ke Jesu awuzohamba ungaphethe lutho uthi uNkulunkulu ngoba bangabe ngithi ababuye laba ya beze kimi kuyoba likhuni ukuthi bangithole kodwa wena Jesu thatha mina angathi uthi Colossians 1:19 kwaba kuhle kuNkulunkulu nokuphelela kwakhe ukuthi ehle ahlale kuKristu Jesu uNkulunkulu nokuphelela kwakhe wahlala kuKristu Jesu mina mangimukela uKristu Jesu ngiyamukela isihlalo sikaNkulunkulu ngamanye amazwi mangimukela uJesu ngiyamukela uNkulunkulu ngimukela indawo la kuhlala khona uNkulunkulu ebishiba khona ngizwayo ngamanye amazwi makwamukela uJesu ungazibukeli phansi uhamba nobuthathu bezulu esekhunda uthi mawuhamba ugibela itekisi uthi kube labantu engigibele nabo bayazi bagibele nobani ngoba ubuthathu bezulu uphakathi etekisini ngoba ngenze njani mina ngamukela isihlalo sikaThixo sahlala kimi uthi uJesu uhlalani kimi nami ngihlale kimi bese ngenza umsebenzi mina nokwenu ukuhlala athi uDavid kuPsalms 91 athi loyo wakhile owakhile ayovakashile kodwa wakhile ekusithekeni ngoba siyakha ekusithekeni kophezulu konke uyakuthi uJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami ayovakashile ngoba masifika kuye siyakha laba boshanda laba bosi njengoba sikhuluma kangaka nje sakhile kuye ngesikhathi wakhile uthi uyakuthi inqaba yami nesiphephelo sami nethunzi lami ngamanye amazwi makufika izimo ezizoshisa impilo yami akalanda umthunzi but uba ngumthunzi makufika izimpi ezizolwa nami he becomes a shield for me makufika indlala izongishaya he becomes the bread of life makufika ukomiwa he becomes laba boshana ingakhethi ngiyikho konke kukho konke uthi kuMoses mayemthuma yazi yaningi lethu mayemthuma eEgypt uthi Moses ngofika ngithini uthe nginguye ngamanye amazwi whatever situation that you are going through when you need me I become your protector to that situation
mawuficwe indlala iba isiba sokuphila, mawuficwe ukomiwa iba ngamanzi okuphuza, mawulahlwa abangane iba umngane osondela ngaphezulu kwabangane, mawushiswa ilanga iba ithunzi wakho, mawufuna ukulwa iba isihlangu sakho. Laba boshanda aningiswa nina mangabe uhamba ngokwesaba, I am your protector. Uyala baboshanda laba bosi. That is why when you don't know what to say when you pray, just mention the name of Jesus. He becomes what you need. uJesu bayilento oyifunayo ngesikhathi oyifuna ngaso. Ukuthi ngiyazi mina lethe ukuthi unqane igama lika Jesu selamodernizwa kakhulu. Khona nase bethi in the name of Jesus, in the name of Jesus. No, it's Jesus, not Jesus. No. Libize nje, libize ngegama lika Jesu, hayi lika Jesu, lika Jesu, and lizokusebenzela. Asifunde ivesi ngisuke Revelation chapter 20 verse 6. Phela Isambulo 20 verse 6 kufundeka kanje. Cela ungifundele ngesizulu bese ngiyasuka la. Mina ngizothi izinto uNkulunkulu akunikeze zona musukufa ungasibonanga. Uthi omunye ngizokwenza njani? Hamba phambi kaJehova. Can I give you a reference? Isaiah 38 verse 1. Ungafundi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuIsaiah akayotshela uHezekiya ngesiprofeti. Mina ngikhuluma nawe. Uthi namhlanje lungisa indlu yakho ngoba umphefumulo wakho uyabizwa. Mfundisi mina ngisho umuntu ohambe phambi kwakhe kangasoleka. Uthi uHezekiya mayethola umlayezo from the prophet of God Isaiah wokuthi namhlanje uyafa. Uthi uIsaiah, uthi uHezekiya, lithi iBhayibheli waphenduka wabheka obondeni wathi baba khumbula inkambo yami ngihambile phambi kwakho ngokungasoleki. uNkulunkulu eselikhiphile lokuthi uyambiza. Wathi uNkulunkulu uma ngibiza uHezekiya eza kimi ubani ozongimodelela emhlabeni? uHezekiya uhambe kahle phambi kwami. So mangimbiza namhlanje ngizoba nesizungu sokubuka emhlabeni ngoba akazubabikho ohamba kahle njengaye. So uJesu uIsaiah endlela uthi Isaiah mangilanda uHezekiya eza kimi ngizoba nenkinga ngoba ngizokwazi ukubheka emhlabeni ngoba uzobe ngasekho umuntu ongimodelelayo. Phindela kuye uyomtshela ukuthi I've remembered inkambo yakhe. I'm adding 15 years more. Kade kufana kashona namhlanje masiphuma la. Kodwa uNkulunkulu ngoba ulungisa inkambo yakho wathi ke I'm changing. I'm adding more 15 years empilweni yakho ngenxa yenkambo. Funda verse 6. Ubusisiwe ungcwele. Asithi ke ubusisiwe ungcwele. Ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Kepha bayakuba ngabapristi bakaNkulunkulu nabakaKristu. Babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. Siyabonga mama. Uthi ke uJohana kwisambulo 20 mawuqala ngaseqaleni chapter 6 uthi ngase ngibona izulu elisha nomhlaba obusha bla ehle angifuni ukuya lapho ekhuluma ngaba abafile bafele enkosini ababenqunywa amakhanda. Uyasazi istory kodwa mayesifa ku last verse lapha ku verse 6 uthi ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala ngoba ukufa kwesibili akunasabelo phezu kwakhe. Ubusisiwe ungcwele ubusisiwe ungcwele lo ovukile ekufeni bokuqala ngoba ukufa kwesibili akunamandla phezu kwakhe.
ngamanye amazwi uthi uPaul Paul kwabaseFilipi besibili ngokuba sasifile ngeziphambeko zethu kodwa ngoKristu Jesu senziwa saba ngabaphilayo ngamanye amazwi sazalwa sifile sazalwa abazali bethu sifile okokuqala ngoba wonke umuntu ozalwa ngowesifazane wonile wonke umuntu ozalwa ngowesifazane unjani andingane yasono ukufa once kwakhona usono kulandela ukufa that is why uJesu mangabefika akanqobanga ukufa kuphela njalo akanqobanga izono kuphela wasinqobela ukufa wasinqobela izono nokufa ofunda 1 Corinthians chapter 15 from verse 51 uzoza ukuthi ingane yesono ukufa kuzalwa isono so uJesu mayezosinqobela isono uzosinqobela nani nokufa so maka wamukela uJesu unqotshela ukufa kokuqala uhamba emhlabeni uvukile kufeni kokuqala lokufa kwesibili kokuya emathuneni akusenasabelo phezu kwakho aningiswa ngithi mina mawuzela uma wakho nobaba wakho you are dead because uzelwe yibona kube kunesikhathi bengiyoyichaza ukuthi why ube nesono so ichaza ngelinye la but for the fact ukuthi uzalwe labo bobabili that is why uJesu mayesezonqoba isono ayidingakala indoda physical man kwadingala the seed from heaven ya aningizwa bazalwane mawuzalwa labo bobabili abavumelene you are a sinner uzalwa ufile ngokwesono then besimukela uJesu bese uyavuka ekufeni kokuqala uthi uJesu kuMartha noMaria okholwa yimi uyothi nomefa kodwa uyophila nophile okholwa yimi akasozofa ngiyathandaza manje uthi uJesu kuMartha noMaria okholwa yimi uyothi nomefa kodwa uyophila ngamama okholwa yimi uyothi noma ezalwe efile mayika wakholwa yimi bese yaphila nophila akholwa yimi akasozafa naphakade akuhambani nambazalwane sala ngifuna ukuthandaza ngisaqala ukuqathulisa kokugcina okholwa yimi noma efa uyophila nophila akholwe yimi akasozafa naphakade ngamanye ozalwa efile akholwe uJesu uyophila nophilayo thina ke la akholwe ngoba kusima ukuthi uyaphila ungasakholwa yithi noma uphila uvukile ekufeni kholo mawuke wakholwa mawuke waphila wakholwa ngeke usafa naphakade ngamanye amazwi makufika ithuba lakho lokuthi uhambe emhlabeni uyalala you don't die makufika ixesha lakho lokuthi uphume la you not die you are not dying but you are sleeping that is why to Apostle Paul angithandi ningazi ngabaleleyo hayi abafile ngoba abavukile ngenxa yokukholwa uJesu makufika kwesibili bayalala niyangizwa bazalwane so when I help yourself ukuthi uthathe lo Jesu bese uyaphila ukholwa uye ngesikhathi uphila ukholwa uye uyofikelwa isikhathi esafike lo Paul thi ngibulwile ukulokuhle qedile ibanga lami baba ngicela ukubuza ngiyaxolisa ukubuza kubaba njengoba nje ubaba uyazi ngikhonzisa etendeni but kwi vision yami kukhona iauditorium then mangiphuma la esekhunda bese ngidingana nemoto ongakafika enkandla bese ngiyashona ngiqeda bengiqaleni andithi bese mfana hayi bese iqedile uqaleni yini ayiqedile akade seyiqalile esakhonzela kuseyile ngamanye amazwi bandifuna ngithini bangiphuma la baba njengoba ngiphuma la esekhunda angifi iauditorium ngingakayiboni kodwa Jesu wena ufalana ingane zakho zingakaba yona lento ayifunayo funa kuya enkosini uthi baba ngenxa yalezi ngane ethuneni angiyi hey kodwa basalwane ethuneni
angiyi abantu abambeshi yela babosha iyeke lento yokuthi hluphani nje ngizofa nginishiye ninje ungabisayisho leyo nto uma ngabe umngakhe engakakholwa uthi baba ethuneni angiyi umngane engakakholwa baba ethuneni angiyi umnyeni wami engakakholwa uma ngabe kufamini ubani ozomshumayeza hayi uma ngabe kufa mina lesingane ephemi unga ubani ozoyitshela ngoJesu soke baba angifi ngicela ungiphe nje leli verse elilodwa bese ngiyasuka uthi uPastor Baba kumkhawu uPastor Paul kwabaseFilipi boqala uverse 23 uqala verse 21 kodwa ngithanda verse 23 uthi I am torn in between. I don't know what to do. Ngoba ukufa kuyinzuzo kimi. Kungisa eduze naye. Kodwa ukuphila mina ngikhuluma nawe. Kodwa ukuphila kuyinzuzo kimi. Ukhomba ibandla laseFilipi. Uthi ke ngididekile, I don't know what to choose. Ngamanye amazwi abantwana bakaNkulunkulu kufanele sifike kwi-level where we choose to die. Hayi nje uphume engafanekisanga uphela endleleni. Akuyona into yakithi leyo. Uma ufunda iBhayibheli lithi sibani lithi uJakobe esekwenze konke walala koyisemkhulu. uAdam esekwenze konke walala. uDavid esekwenze konke walala. Wena ulala njalo ungakakwenzi. Bathula abafuna ukulala lalelani manifuna ukulala sofika mhlabathe emhlabathini uthulo sizofika. Uthi uPastor Paul I am torn in between, I don't know what to choose, but mina sengiqedile funa ngabe ngiyahamba kodwa nina ngoba ningakafinyeleli ebudodeni bokumazi uKristu angiyindawo angisahlali ngoba ngingaqedile kodwa sengihlalela nina ukuthi nize nifinyelele ebudodeni bokumazi uKristu. Kuthi angithi baba awukwazi uhamba size sifinyelele la kufanele sifinyelele khona. Lalelani bazalwane, we need to prophesy over this man. Akazi uhamba yela baboshana lale ngiyangizwa mfundisi sebethi awubandla ubaba usekhule ukuthi ukhuleni sisenje ukhuleni sisafaka amanzi ebandleni ukhuleni sisafaka oil ebandleni makubiza ukuthi aqukulwe ukusazomela uNkulunkulu uzohlalaza aqukulwe. Kanti ngikhuluma nomunye umfundisi ngithi uma ubaba ukhumbasisa mina bangaka abantu abasenkingene njengeyami uma yafa manje bazosiza uba baba yaxosa namhlanje ngisho imikhuleko yami ngikhuleka ngawe baba akakazukufa and angibusho ngoba ngishumayela I mean it akakazukufa but he shall live. He shall live and proclaim the good things that the Lord has done for us. Usazokuma ubaba abe ngolahliwe athi wafika umthelezi belahliwe ngangayithemba into yabo kodwa ngayithemba nje anyway ngayithemba nje. Uthi David kumahubo 18 uthi wangilaya wanginikela ekufeni kodwa uvuma ngoba ngiyife and angiyokufa ngiyawuphila ngimemezela ubuhle bukaJehova abenzile ubaba mase bazalwana mina ngizokutshela ungavumi ukuthi ubaba ugumba ukuthi ugugile akagugile. Compare to the man of God Oh no, basha nje 850 years behamba noThixo nje. Ela baboshana. Enoki bahamba naye.
baza bangabe besabonakala noma yibo noma huyo. Uyakwazi ukuthi uInokhu wahamba naye wazi wasithela qhamta kababa. Wahamba noNkulunkulu wazi wathi maye qhamuka uEnokhi awangisabona noma uNkulunkulu noma huye. Yela baba usanda. Kamanye amazwi baba. Yela baba usheke. Usazohlala. Uthi mawuqhamuka singabe sazi noma huwe noma uNkulunkulu. Hey. Aningizwa bazalwane. Yes. And the Messiah lendoda. Sorry for you. Shame on you. Kade ngikhuluma kwenye indawo mfundisi. Ngithi mina abantu mabeshumayela ngoHana baze badabuke. Bathi bandla uJana waphikelela uHana waphikelela hlobo zokumkhonza waphikelela nawe phikelela uHana iyodwa into yamlimaza wayithi mayingene etempeleni umpriest ehlezi la uHana athelela umpriest adlule eze kwi-altar afika athi baba yamukela ukukhala kwami athule nje umpriest lapha wathula nje umpriest lapha wangena iminyaka uHana kanti udlula uNkulunkulu eminyaka uhleze endodeni ubona udlula indoda nje aningizwa nini ubona ngathi udlula indoda nje uyadlula nje maye phuma futhi wayengavalelisi wayefetha upheka abantu abalesile ayiphumele ngelinye ilanga uEli wathi wemuntu wesifazane uyodaka kuze kube nini wathi uHana angidakiwe kodwa ngithulula inhliziyo yami kuNkulunkulu wathi uEli ngeyami ivirgin uyazi lokudlula kwi-altar uNkulunkulu othulula kuye umshiya kimi eminyango njengoba udlula nje kuwumpriest ngibeke lapha uNkulunkulu othulula kwinhliziyo ukimi lalela ke umuntu osifazana ukuze ngiqamule uhambo lwakho. By this time next year uzobe uphethe umntwana waphuma uHana maye phuma wafika waconceive ngoba kukhulume bani umpriest ngoba kukhulume bani waconceive umkhula kweminyaka kwakhuluma indoda kanye futhi ayakakho uthi amavesi yavele yangathi yam offend uyodaka kuze kube nini wathi mayithi uyaphenda yatlalela ke lento izela la uyidlula lapha kimi ngizokuphuvela ke lento ikhalelayo namhlanje uyagcina mawufika ekhaya uyaconceive by this time next year uzobubeletha umntwana wena wagcina ngalelo ngokhala etempelini. Why? Because you recognize the man of God. So ke baba singakayitholi into zethu awuyindawo. And I declare and I decree in Jesus name. Awuyi akazukuya kukhona abangakamboni ngoba noma engashongo lutho athi qolani imbethe noma ethule kwathi khona impethu ngamanye amazwi noma engafika ngazoshumayela ahambe nje yela babusanda kodwa kunyathela kwakhe kushiya izinto. Uthi Paul ethuneni angiyi nisadayisa amanzi, ethuneni angiyi nisadayisa uvaselina, ethuneni angiyi nisadayisa uoyela until nize nifinyelele ebudodeni bokumazi uKristu. Then I will sleep, not die. God bless you.
Jesus. Oh, Jesus. I will never die. Ngingakaze ngibone izinto uJehova ayimisile ngempilo yami. Ngibonile iziphi izidonsele emuva impilo yami. Ngibonile imuva lami belingavumi ukuba ngabona iphambili lezinto uJehova ayiphelile ngempilo yami. Mawusho njalo gijima uze ngaphambili uthi baba ngizomukela amandla athi ngiyaphambili ngibuyele emuva. Shikala baba sikala baba yanda. Kete montolobo shila. I will never die. Ngingakakuboni Thixo. Anisikhona izinto osuzawakhuluma. Wakhuluma amagama athi kusho ukuthi ngiyofa ngishe. Satan mqamba mangaphekwe impilo yakho. But tonight I will never die. Zakatala baba shila baba. Riba baba yeketele bosa. Maita panta isala shila baya. Awufika khona misizanda zakho khona amandla. Thank you Jesus.